Bathi kubaba nomama bayabonga. Babonga ukuba ningabazali ababakhokhela kahle. Bathi nabo bayajabula uma namhlanje kunjena. Bathi-ke mama nobaba iy'khathi sey'shintshile manje. Ukhona okusheshayo la ngathi khona lento ethi uma upheka kusheshe konke, noma ngabe ufuna ukwenzani uyakhona ukwenza. Sithi-ke siyabonga kakhulu, ngathi uNkulunkulu anganibusisa ahambe nani kule ndlela benivele nikuyo, noma manje senisesitebhisini esingaphezulu. Umhlabeleli uma ehlabelela ngelinye lamalanga uthi uNkulunkulu wendlala indumiso phezu kwalameva, uthi kodwa kuyahambeka ngoba yena unani, nizohamba phezu kwawo lamanyeva njengoba benihamba phezu kwawo, kodwa uNkulunkulu ukhona uyonibangula abese futhi uyanenza kuba indlela ihambe phambili. uNkulunkulu anibusise njalo. Nayi-ke nayi 100 rand, uthi-ke ningavula nibone la ukuthi asilethanga mhlawumbe ibhoksi leyinkukhu elingenalutho, omama babone ukuthi kwenzakalani. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu abusise. Amen. Haleluya. Amen bangcwele. Ake ngithathe leli thuba ke ngibonge. Ngibonga abantwana bakaNkulunkulu bonke. Nkosi yomusa. Amen. Kusuka ekuqaleni. Haleluya. Amen. Kusuka ekuqaleni. Amen. Uma nizwa kuthiwa kunohlelo olunje nayihluphi. Haleluya. Amen. Nihluphile abantwana basekhaya. Amen. Nihluphile nenza konke okusemandleni ukuze umkhulu wethu ubaba uNkosi kube yimpumelelo. Nkosi yomusa. Haleluya. Amen. Siyabonga bazingcwele. Amen. Ngokuyikhandla kwenu kusuka ekuqaleni kuze kufike lolu suku namhlanje. Amen. Nakuphuma idate ngaqala ukuyikhanda. Amen. Haleluya. Amen. Sebenza kanzima ukuze umsebenzi wekhehla lethu ube yimpumelelo. Siyabonga bazingcwele. Ngiphakamisa nje ukubonga kukho kunye. Amen. Ngiphakamisa nje ukubonga abantwana basekhaya. Amen. Ngathi ningaqini manje nakusasa komunye nenze kanjalo. Haleluya. Ngiyabonga. Amen. All right. Bazalwane, shona ilanga, siyahamba manje. Masaleni ngaphandle. Masaleni ngaphandle, masaleni ngaphandle. Lalela uThixo yena yedwa. Okethula, okethula, okethula. Okethula moya wami. Okethula moya wami. Okethula Okethula. Inhliziyo yami thula. Okethula inhliziyo yami. Okethula inhliziyo yami. Umlalele. Wena umlalele. Lalela uThixo ke. Okethula, okethula, okethula. Okethula moya. Okethula moya. Namatshe ngecela. Okethula inhliziyo yami. Okethula inhliziyo yami. Inhliziyo yami. Umlalele. Umlalele. Lalela uThixo. Noma mubi esehlasela ngiyakucela ukethula moya wami. Noma mubi esehlasela, noma mubi esehlasela, namanje ngiyacela inhliziyo yami, ukethula nawe inhliziyo yami. Oke nawe inhliziyo yami thula, wenhliziyo yami. Nisikhaliselani la? Okuyintanto yakho Hey, okethula thula okethula okethula wena okethula wena Hey, siyakhala manje. okethula okethula thula okethula inhliziyo yami thula Angiphendule nguye umlalele. Lalela uThixo. Okethula. Yami. Oh, sisi yobuza. Oh, siyabuza. Sithi maye kufa Ubujosi lakho, ubujosi lakho. Sihlabele, haleluya. Elinye, oh, elinye. Elinye ilanga. Nkosi yami ke, Nkosi yami siyobuza. Sithi maye kufa. Ubhujosi lwakho, ubhujosi lwakho. Sihlabele, amen, haleluya. Sithi kufa, sithi kufa. Sithi kufa kuwe. Ubhujosi lwakho. Sihlabele, haleluya. Sithi kufa, oke sithi kufa, oke sithi kufa. Nkosi, ubhujosi lwakho ke. Sihlabele, amen, haleluya. Hayi ke, ukuthula ebandleni. Ukuthula abaholi. Hayi ke, ake ngiphakamisa imali engango-R100 la, ngithi masingajulini kakhulu, angithi kuhle lokho. Singajulini kakhulu bazalwana, kuhle lokho. Amen. Kade lokho kukhulunywa ngako, kade lokho kuhlelwa. Amen. Manje singajuli kakhulu man. Singathi singabi nosizi kakhulu. Asikhululekeni bazalwane, ngizwa ngathi nijula kakhulu. Singajulini kakhulu, ngithi ngale mali engango-R100 ngithi aya ube muhle umsebenzi, aqhubeke umsebenzi. Siyabonga. uJesu R20. Uyinkosi. Ubaba uMaseko uthi uyaxolisa, uphuthume emsebenzini. uJesu. Sihambeni bazingcwele, asifikeleni bazingcwele, shona ilanga, shona ilanga. Uyinkosi Yakobo. uJesu, uJesu inkosi, yena yedwa, yena yedwa, uJesu. UJesu inkosi. Nkosi yomusa. UJesu inkosi. Yeah. Bazalwane ngithintwa yilo mhlabeleli othi thula moya wami. Yebo musa. Othi thula nhliziyo yami. Haleluya. Ulalele nedi uJesu kuphela. Mamnkosi nobabnkosi. Engathi uNkulunkulu abenganisiza. Bazali bethu nisahamba endleleni. Engathi bekanganipha indlebo zikamoya. Ngoba kukhona okusazoshiwo le nale nale. Kodwa ngathi abenganisiza. Amen. Nisahamba kahle endleleni yokukholwa. Lize lithi izwi ndodana yami hamba ngalamandla engikuphe wona. Engathi inkosi yamalume bongangajiki endleleni. Zonke izinto malume ozenzayo uyayideserve le position. Yebo. Sikumemeza amagumbi amane omhlaba awukaze mntana nkosi uthi eh eh. Malumekazi awukaze uthi nikhona lapho mama Msibi bambani. Engathi uNkulunkulu abenganisiza bazali bethu. Sisuke endaweni yasempumalanga. Asihambi ngoba sifuna ukubukwa. Kodwa sihamba ngoba yebo bazalwane kukhona ekukholweni kodwa ngoba uJehova ukhona egcineni engathi beningathulisa umoya wenu. Uzothula, uzothula bazali bami, uthule sekuvuka konke bese uyathula. Nkosi yami. Ngiyanazi nina ekukholweni mana nisiwo magwala. Hallelujah. Nisiwo magwala makufikwe ekukholweni niyeme ekukholweni. Hallelujah. uNkulunkulu abenganisiza usaqhubeka wonke umsebenzi. Yebazalwane thina sibuya kuye lo mkhulu lo. Sesithi mkhulu namuhla. Namhla sesithi mkhulu. Siphuma kuye, siphuma esandleni sakhe, siphuma evangelini eshunyayelwe nguye. Simelana namhla ngesibindi ngoba wasinika. Yebo. Bathandekayo bathi abafakaza la umfundisi akamzali umfundisi. Umkhulu Nkosi wamzala umfundisi. Fakazi waloko ngumalume lo ngingumamsibi namhla ngingumkhokheli ngidadewethu lo olama mina. Kabamnkulunkulu ziyenzeka izinto. Uma uzohlala ungaqhumaqhumi uhlala ulinde ngoba kuyalindwa. Bathandekayo engathi uba uNkulunkulu bengakasiphe ukuthi silinde singayishiyi indawo ngoba uzothi uyayishiya indawo kanti sekuzokwehla lesibusiso. Haleluya. Kuyisibusiso lo akusime noma ngabe sowufuna kodwa uNkulunkulu uma ngakukhombanga khohlwa mntaka baba. Khohlwa mntaka baba uzohlala icege lempulampula. Yena ngoba ulindile. Sekushiwo lo lokuya walinda. Namuhla official Archbishop waleli bandla. Ofana nawe Yakhala umkhulu basengcwele. Aphume leyo kugcina basengcwele bese siyahamba. Ngaphandle kokumosha isikhathi. Aphume leyo kugcina. Amen. Umkhulu akwazi ukuthi akhululeke naye. Asiphume zonke izinto. Bazalwane nami bazalwane ngiyapha bazalwane. Amen. Kodwa ngikho ngedwa nginomama uMayisela. Sithi ubaba nomama basikhulisile evangelini. Kunjalo. Sekunesikhathi ngibona ukuthi uNkulunkulu ubaphile. Kunobaba ushumayelile lana wathi ubaba nomama Nkosi isipho sabo sokuhlanganisa. Amen. Amen bazalwane. Nkosi yami. Ba abantu abahlanganisayo ibandla. Ngike ngabona abantu baxabana kodwa ubaba Nkosi azange afune ukungena abe umuntu okhethisayo. Amen. Walinda isimo sehla wasuya abahlanganisa abazalwane babuyisana. Amen bazalwane. Ngifakazela umfundisi oshumayele washo kanjalo ubaba uNdlovu ukuthi ubaba Nkosi uphiwe leso sipho leso. Amen bazalwane. Manje ngale sipho lesi esivela kaMayisela nalokunye lana umama Mayisela uthi naye baba Nkosi noma Nkosi sengathi uNkulunkulu angipha amandla ukudlula lawo eninawo. Nkosi yami. Amen bazalwane. Bese la amandla lawo nihamba ngawo. Haleluya. Manje uJesu uyinkosi bazalwane, uyinkosi yakho konke. Noma ngabe yini oyicabangayo uJesu uyabusa kuyo. Leyo nto leyo. Manje ngithi bamkhulu, mkhulu Nkosi, sengathi uNkulunkulu angakubusisa abe nawe nomndeni wakho. Inkosi ithele umusa. Amen. Haleluya. Ola 30 landi ngiyanixosha. Lethe mkoko. Dedilandi. Ngiyanixosha. Sebasixoshile bazalwane, sebasixoshile, sesiphinde njani? Sebasixoshile njani? Sebasixoshile njani? Iyashoda imali. Gcwalisa. Iyasixosha nje jikelani. Amen, amen bathandekayo. Amen basingcwele. Hallelujah. Singakabusisi basingcwele. Angeke size siphume singakanikezi umkhulu abe nezwi lokubonga. Hallelujah. Hallelujah. Kuthule bandleni. Bathandekayo ke egameni lenkosi yami uJesu Mayibonga. nebusayo lesikhathi samanje. Nayibusa nasemandulo. Amen. Amen. Bathandekayo ngithanda ukubonga kakhulu kubazalwane bonke abafike kule ndawo bazosipha le nkonzo namhlanje. Hallelujah. Kanje abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu abalondoloze endleleni nalaba yakhona emakhaya futhi uNkulunkulu abagcine. Kunjalo. Sengathi lokho nikwenze kithi nakwabanye futhi siphinde sikwenze. Nami uqobo lwami ningibonisile ukuthi niyangithanda bazalwane. Amen. Kuba futhi beningekho bezosihleka izwe. Bebazothi bebazamani. Hallelujah. Bakhona ababhekile, bakhona abahleli abalindile ukubona ukuthi kwenzekaleni. Hallelujah. Manje ngiyabonga kubo bonke nje amagumbi nomhlaba. Amen. Nabanye abantwana bavela ngale emakhaya eMpumalanga, uNkulunkulu ngiyababonga. Bahambile baphinde babuya. Nkosi yami. Siyabonga bazalwane, singathi kaphelelwa ngamandla. Amen. Nani nase straight. Ningaphelelwa ngamandla. Awu nani zonke bonke nje nabakhona labo babunkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Nabahambile nehelezani bonke nje. Ngiyanibonga bazalwane. Inkosi inibusise nonke. Kancane basingcwele. Oh, Khona ukusodana kodwa bengifuna ukunika ugogo naye acede bese siyabusisa konke. Amen bazalwane. Hallelujah. Eyi. Mhlabeleli ngiswele umlomo. Yebo. Ibe izinkulungwane kuba ibonge nangenhloko. Ngiyabonga bazalwane kusukela kubo bonke nje. Njengoba izwi lisho njalo lithi kubo bonke boThixo lithi akekho ofana naye. Kunjalo. Amen. Abantwana basekhaya sibonga konke nje nikwenze kimi nikwenze nakwabanye. Amen bathandekayo ngiyabonga. Ngibonga ubaba omkhulu, ngibonga nabasezonke ukuthi besihluphekile ngeke liphelile. Ngabona ukuthi angeke bakhona ukubuya kodwa uJehova akahlulwa lutho. Nababuye eMpumalanga endaweni yaseFeni ngiyabonga kakhulu ngoba ngeviki eliphelile besinabo. Uthi uhlelo lukaBaba uNkulunkulu akekho ngadliwa. Ngiyabonga kakhulu ngathi la nikhiphe khona ey'khwameni ningathi uma nibuyele emva nithole kugcwele. Ngiyabonga kakhulu nasebandleni laseNtsakane. uNkulunkulu aniphe amandla futhi niphinde nikwenze nakwabanye ekhaya endlunkulu. Ngathi uNkulunkulu anganikhulisa njalo enkosini. Inkosi ngathi Hallelujah. Ukugcina abantwana bakaNkosi bathi baletha nasi isiphiwo kuba Nkosi bathi ugcine nje khehla njengoba soyiqalile le ndlela ungasabheki emuva. Kunjalo. Qhubeka kanjalo Nkosi. Amen. Ubuholi bonke sicela nisondeleni bazingcwele sobusisa izipho. Kunjalo. Ubuholi bonke mabusondele sibusise izipho. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaBaba uNkulunkulu, inhlanganyelo kaMthokozisi babe nathi sonke ngabanye, siseke ekhayeni ezulwini. Siyabonga Mninimandla wonke, konke kuza kuwe usiphile amandla. Siyabonga, siyabonga Baba elihle emagameni wonke lomfeli wethu Kristu Jesu khona naphakade. Amen. Amen.